ngane awuzokungitshela ubani ngane awu mhlabeni oye ayimangcrazy baba awuda ngifaka ayibonakele nangusisi la dedele nambona ayingambuza ukuthi ubani ngane usongitshela we ayo makhozola libonele namhlanje we zokungitshela ngifuna ukwazi yewena makhusu baningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane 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 yewena makhusu baningane. Okay, para PG. Ay makhosi. Ngifuna ukuzwa kwena ukuthi usanazo inkulumo. Hey. Ubani ngane? Yewena makhusu baningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane yewena makhusu baningane ubaningane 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 yewena makhusu baningane